in the pulpit. What is happening currently in South Africa? Sinama pulpit athathwa abantu abafile. Ngifuna ukusho kuwe 2024, be careful of ipulpit oyakulo. Siya ku 2024, have a discernment spirit. Ungavumeli noma ubani phakamisa izandla zakhe phezu kwekhanda lakho. Have a discernment spirit. Into zabantu 2023 zitshontshiwe, zaswithwa. Abantu bathi ngiyathandazelwa kanti izinto ziyatshontshwa. Have a discernment spirit. There's death in the pulpit. Ungena endlini kaNkulunkulu uhamba nomkakho uphume usuhamba wedwa ethatha umfundisi umkakho. Ungena endlini kaNkulunkulu nezibusisho zonke, uhamba neemoto zonke oyifisayo, uphuma usumpunga because lapha into zakho zidliwe. Siya ku 2024 basalwana. Lento evangeli akusinto ganga, akusinto kuyithatha noma kanjani, akusinto yomndeni wami, into yami le. Umndeni wami uba nefavor ngoba ngigitshelwe. Basalwana, it's no longer about fashion. It's no longer about the beauty of the church. It's no longer about umfundisi wami ukuthi ukhuluma isilungu esimnandi kangakanani. It's about your spirit. Siya ku 2024, i-richness ayiqali eyintweni ezichangeable. I-richness iqala in the realm. So uma uzocabanga wena ukuthi i-richness into yokubukwa ngamehlo, lezi zinto ziyadilutshwa zidivethwe in the spirit. Ubathe uyahlala ubona wena uman of God, uyaprospera. I understand ukuthi kanjani. It is because there's death in the pulpit. Uma ungena into zakho ziyadleka. Siya ku 2024, ngizofaka inselelo. Ngiyaxolisa abazalwane, bekumele ngikhulume ngeprosperity 2024, bekumele ngikhulume ngezinto ezizonkitasa abazalwane. Ngiyaxolisa kodwa ngizobheka ispirit sakho, umoya wakho. Umoya wakho. Abezitha, uyabona nje unamandla ukuthi umuntu umthathe umbeke emhlane wakho aphile. Njengoba ukwenza ndaba ezitha, it is because umuntu ugibele entweni egibele wena, akagibeli phezu kwakho. Thina we can testify ngamandla atholakala kule ndawo. Siyawazi amandla atholakala kule ndawo. Because sathi singena, sadisenda mabhicha sabheka ukuthi into zalapha ziyaphila yini. Bazalwane ngathi ungayifuna nehistory yalomzalwane. Nina bazalwane nihlala senazi ukuthi lo mfundisi akahambi kahle nihlale. Ni recruitane nina bazalwane nimazi umfundisi ukuthi lo mfundisi usafaselwe esigcotsheni sewusomona. Wazwaqala kwaba ngazathi into zakho ziba right, lo mfundisi uba nenkinga nawe uhlale. Lo mfundisi nimazi ukuthi unamanye ama-altar angena kuwo, nihlale zidleke into zakho, wazi ukuthi lo mfundisi unama-altars. Siya ku 2024, kanti fanele uma ungena kuleyo ndawo asha ama-altars. Asha ama-altars. Ungaphakamisa izandla nomuntu onamanye ama-altars, akhululeke nje umuntu aqhubeke. Kufanele makubhekana inhlamvu zamehlo kanje nomuntu onama-altars, umuntu ashalaza abheke phansi. Siya ku 2024 siyangiyodlala. Into zethu idliwe isikhonyana. Sabathe siyadabalasa kwasho ukuthi sifaswe bhande linye nomuntu ofasiwe la sikhonza khona. Likhona ibandla. Awungixolele mangikubhorile namhlanje.
ngiyazi ukuthi ubufuna wena prosperity, kodwa ikhona prosperity mawuthukuliwe. And ukuthukulwa kwakho kusho ukuthi uyaresponda to the calling. There's a calling. Njengoba siya ku 2024 sibiziwe. Njengoba siya ku 2024 sinjani bazalwane? Vuma ukubizwa. Have a discernment spirit. Yazi indawo makuyiyo, yazi indawo makungasiyiyo. Ungayibekezeleli indawo yama altars. Ngaphandle kokuthi ubhekene nalelo altar. uNkulunkulu akazange ambekezelele uDagona. Njalo wayethi makuthiwa kuyavuka kuthola ukuthi uDagona akazange abekezelelwe, uwiswe phansi. Wena ubekezele. Wena ubekezele. Ngiyacela sisukume ngenya.